Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2021 iNobody. La isiqala khona ngowesilisa igama lakho Hutch Mansell. uHutch indoda eyiphilela impilo ebhorayo ngoba evuka njalo emsebenzini abuye ezendlini. Unonkosikazi igama lakho uBecca nendodana yabo igama layo uBrady Mansell nendodakazi yabo encane uSammy Mansell. Wayephila impilo ejwayelekile njengoba sembona ekhipha umgqomo kadoti before ayogibela ibhasi emsebenzini ey'nsukwini from Monday to Friday. Mr. Garbage. Emzini wakhe uHutch wayengakutholi ukuhlonishwa kakhulukazi unkosikazi wakhe nendodana yakhe. Wayezahlonishwa intombazane yakhe encane uSammy. Okwakumenza angahlonishwa ingoba wayehola imali encane kulikankosikazi futhi wayesebenza umsebenzi obhedayo. Wayethi uma esegibela ibhasi ebuyele ekhaya ntambama ehambe ecabanga ngokungajatshulelwa emzini wakhe. uHutch wayenza yonke imizamo yokuba ubaba wekhaya oright, kodwa ukwehlisa isithunzi nokungahlonishwa kwakuqhubeka emzini wakhe. Kodwa leyo mpilo yokungahlonipheki wayeseze wayijwayela uHutch. Ngobunye ubusuku uHutch waphaphama ezwe ngathi khona umuntu ogqekezayo, wavuka waphuma embhedeni esewobheka ukuthi kwenzakalani, nanto uzofica ngempela kugqekezwa owesilisa nowesifazane. Put the phone down. That's it? I use a debit card. What about his watch? Take it. Umfana kaHutch uBrady wathi uzolekelela ubaba wakhe ngokulwisana nesigebengu. Samhlula ngamandla uBrady isigebengu samcindezela phansi, wakhala kubaba wakhe kodwa ubaba wakhe angamsiza. Let him go, son. Hey! What the Dad? Emva kwesikhathi sehambile igebengu wasekufike namaphoyisa ayisebiziwe. uHutch wazizwe necala for ukuthi akamsizanga umfana wakhe, ecabanga ukuthi igebengu ngabe zimlimazile uBrady. NoBrady wayesamcasukela ubaba wakhe, nephoyisa lalizosesha lapho litshela uHutch ngendlela ebelizolwa ngalo kube bewumndeni walo. I can't believe I let this happen. Did you even take a swing? She had it. Could have taken her, Dad. You know, if that was my family. uHutch noma evuka ngakusasa umfana wakhe still wayesamcasukela. Wayesebona sebemhlinele bonke emndenini wakhe, even nendodakazi yakhe encane. Esethola ukugxekwa ngisho nayo indoda kamakhelwane. Man, I wish they'd have picked my place, you know? Could have used the exercise. Njengokujwayelekile waphinde waya emsebenzini efactory la asebenzela khona. Wathetha isosibaro wakhe uCharlie Williams owumfowabo kaBecca unkosikazi wakhe, ethi ucishe wabulalisa umshanami. uCharlie wakhomba uHutch ngesibhamu, wasethi thatha lesibhamu uhambe uyovikela ngaso umndeni wakho. uHutch wafika emzini wakhe wasifaka elinye ibhoksi elidala lama-Kellogg's, wasifihla endlini yakhe yamathuluzi, wafonelwa umngane wakhe umuntu omnyama uHarry. uHarry etshela uHutch ukuthi akamchazele ngale nto eyenzekile. uHutch watshela uHarry ukuthi bekumfana nentombazane, intombazane bephethe isibhamu, ethi futhi leso sibhamu besingenamabhulethi, bebukeka besaba. So tell me about last night. Word travels fast, huh? Look, if they know, I know. They were scared. Desperate. So Smith & Wesson hadn't been shot in a long while. Empty. Now I know why you didn't do what you didn't do. I know what you're thinking about, and I wish you wasn't. Don't do nothing stupid. You hear me? uHutch wayesethi ubuyile emzini wakhe wathola ukuthi umndeni wakhe awusafuni ngisho nanokuhlala naye. noSammy indodakazi yakhe encane yemgxeka ubaba wayo ngokuthi ilahlekelwe ibracelet yayo yaKitty Cat amthengela yona. uHutch wakhumbula ukuthi leyo bracelet ibikulesi sitsha bekukhona khona imali ethathwa amasela. uHutch wahamba waya kwikhehle ubaba wakhe owayekade i-FBI, swathatha umhlala phansi uDavid Mansell. Wathatha ibheji likababa wakhe lamaphoyisa nesibhamu sikababa wakhe, wahamba ezingela umkhondo walo igebengu ezimgqekezela. Kwakuleya ntombazane wayeyinothise ngethathoo ayibhalile, wayidwebe ephepheni elincane sehambe iy'ndawo ezenza ama-tattoo, ehambe babuza ngayo leyo tattoo ezenza i-FBI veza ibheji le-FBI. Le ndoda yatshela uHutch ukuthi lelo bheji oluphethe la expire eminyakeni ewu-20 yadlula. Kwacasuka amanye amadoda ayehleli lapho ngesikhathi sebethi bazoshaya yena uHutch wakhipha imali bethi angabakhokhela yona babengamnika i-information about le ntombazane enale tattoo. Kwathi umnikazi waleyo tattoo shop ebona i-tattoo kaHutch eyayisengalweni wathi akavulelwe anikezwe yonke into ayifunayo. Wanqaba futhi ukuthatha imali kuHutch wathi uzomsiza mahhala. uHutch wayefuna waze wayithola intombazane ye-tattoo boyfriend yayo ababemgqekezela eyofuna ibracelet yaKitty Cat yengane yakhe uSammy. No es la comida, es la compañía. Ya deja. I'm a good man. I'm a family man. Give me the goddamn kitty cat bracelet! Whoa, please, man! I don't know where it is! Swear to God, I don't know! uHutch wethuswa na ukuthi lezi igebengu isenengane encane, waziyeka waphuma esecasukile waze washaya indlu walemala amaqupha.
wathi sesebhasini ibhasi yaphazanyiswa ezinye izigebengu ezafuna ukungena zahlupha ngaphakathi ebhasini. They say God doesn't close one door without opening another. Please, God, open that door. Lezo idaka zangena ngempela ebhasini zahlupha abantu ababegibele phakathi. uHaji wasukuma waya kudrayiva webhasi okwakuwumuntu wesifazane wathatha ukhiye wathi akaphume amlinde ngaphandle wasala uHaji nezigebengu ngaphakathi ebhasini wakhiya ibhasi. What are you still doing here, old man? I'm gonna f you up. Nose is broken! uHaji waphumela ngaphandle wanikeza udrayiva ukhiye webhasi waxolisa ngomonakalo osowenzeka ebhasini. Emva kwaleyo mpi yasebhasini wafika uHaji emzini wakhe kanti i-credit card yakhe iqatha ebhasini ngesikhathi elwa. Umholi wezigebengu waseRussia igama lakhe uYulian Kuznetsov wayesatshwa simbone enjoy eklabhini dance nokuyilapha receive khona iphone call ukuthi izigebengu zakhe zishawe enye indoda ebhasini. Omunye walezo zigebengu wayelimele kwakuyimfowabo omncane kaYulian. uYulian wathi mayezwa lokho waphuthuma esibhedlela wafica umfowabo omncane esesimene esibucayi. wacasa kuYulian esewushaya nazo lezi ezinye izigebengu ezilimele ezilele esibhedlela ebehambisana nomfowabo. Ebabuza ukuthi uba wenze lento kubhuti wakhe omncane. Please don't get more mad. Esinye isigebengu sanika uYulian i-credit card kaHaji eqatha ebhasini. uHaji semthole edla ibreakfast nonkosikazi wakhe uBecca nendodakazi yakhe encane uSemi. Kwakhala ifoni yasendlini wahamba uHaji ethi uyoyiphendula wathola ukuthi ufonelwa uHarry omunye umngane wakhe owumuntu omnyama ngesikhathi emxwayisa ukuthi usengozini enkulu uHaji ngoba ushaye izigebengu zegangster esatshwa kakhulu futhi eyingozi igama layo uYulian. Ethi futhi okuwesi ulimaze umfowabo omncane kaYulian okuyikhoma njengamanje. uHarry wanikeza uHaji enye phone number wathi fonela lo muntu ngokusheshsha uzokusiza ngamadoda azokulekelela kule mpo osuyiqalile. uHaji wafonela leyo ndoda eyayikuleyo number enikezwe uHarry eyafike yamchazela konke ngobungozi bukaYulian exwayisa noHaji ukuthi akawususa umndeni wakhe lapha ngoba ungabulawa wonke. Short story long, he's as bad as they come. So he's a bad guy. He doesn't know who you are yet. He will soon. What have you got for me? I'm out, no need to pay. Он нужен мне живой. uHaji wabuya lapho wazotshela ifamily yakhe ukuthi ucela ukubakhipha bonke bahambe baye kwi-trip ebashaya umoya. uHaji wababuza ukuthi yiphi indawo abangathanda ukuyivakashela. uBecca wayejabula nezingane zakhe watshela umkhonyane wakhe ukuthi ucela baye e-Italy. uHaji wabona inqwaba yezimoto ezize emzini wakhe wabona lapho ukuthi impi kaYulian nezigebengu zakhe siyaqala khona manje. waphuthumisa umndeni wakhe ukuyocashiswa kwe-basement eyayingaphansi kwendlu. uHaji wabakhiyela kwi-basement wabaxwayisa ngokuthi bangazami ukuphuma nokufonela amaphoyisa 911. Don't call 911. Kodwa uHaji esabashaya kanjalo kwaqhamuka oyedwa wamchokha ngetaser waquleka.
bamthatha ngemoto lo uHatch wayesequlekile bemhambisa kuYulian ibosi yabo. Bathi besendleleni uHatch waphaphama ekuqulekeni wafuthi imoto ngesmoke intuthu yagcwala ngaphakathi. No driver wayengasayibona ukuthi uyaphi imoto yaphaphalaza yashayisa irobot yagingqika kwalimala abantu. uHatch wayelimele waphuma lapho nendoda yayilimele imbuza ukuthi kanti ubani wathi yena unobody. uHatch waphuthuma wabuyela emzini wakhe wakhipha umndeni wakhe wawucashe kwi-basement. uBecca nezingane bethuka uma befica umonakalo wawusendlini nezidumbu zabantu. uHatch nonkosikazi wakhe uBecca baphumela eceleni bayokhulumela egarage bobabili besuka phambi kwezingane ngesikhathi uHatch etshela uBecca ukuthi akahambe nezingane baphume baphele kule ndawo bayehotela for ukuphepha kwabo. Imovie sesibuyisele emuva empilweni eyayiphilwa uHatch kudala. Siyathola ukuthi kwakuyinkunzi malanga umbulali wayesebenzela i-killing agency lekho wayeholela for ukuthi ubulala umuntu. uHatch wayeseyitshelile ukuthi usefuna ukushintsha kuleyo mpilo nokwathi ngelinye ilanga eyobulala enye itarget yomuntu owaxolisa emncenga. uHatch wagcina exolele leyo ndoda ngoba wayesefuna ukushintsha. uHatch wayesephila njengomuntu oright engasalichitha igazi yingakho akwazi ukuyibamba naye nkathi bemgqekezela. nokwathi ekuhambeni kwesikhathi uHatch wathi uyobheka leyo ndoda akwakumele ayibulale ngoba yayimthembisa ukuthi izoshintsha wafica ukuthi siyashintsha ngempela eyibuke ewindini ihleli nomndeni wayijabulile. uHatch wakujabulela ukubona lokho. wahamba uHatch njengoba simbona seyongena kwi-basement yasemzini wakhe nokuyilapho athola khona le bracelet eKitty Cat kade ifunwa indodakazi yakhe eyibona phansi. uHatch wabona ukuthi ukuba besheshe wayithola le bracelet ngaba akaze wenzeke lo monakalo nje. uHatch wayushisa umuzi wakhe kwasha nezidumbu zikaYulian ezaziphakathi. uYulian wayebuka izindaba online ethuswa ukubona ukuthi labantu kade bathumela ukuthi bawubulala uHatch ibona sebefile. wavela wacasuka kakhulu kanti naye uHatch siyamthola ukuthi wayeselungiselela izikhali zakhe zokulungiselela impi yakhe noYulian ngoba wayazi ukuthi ukuze aphile impilo yakhe ejwayelekile kuzomela abulala uYulian. walayisha zonke izikhali zakhe emotweni uHatch wahamba eseyindaweni kaYulian la yenza khona ibhizinisi lakhe elingekho emthethweni uYulian. uHatch wangena sevulela ngenhlamvu idubula kwasana eyayilapha endaweni kaYulian. uHatch wafika washisa zonke izitaki zemali ezazilapha. eqeda ukushisa imali kaYulian wahamba waye eklabhini kaYulian. uYulian wavela wahleka kakhulu ebona uHatch ukuthi uyisilima sekaze azoyibulalisa ngokufika la eklabhini yakhe. uHatch wasusa indwanga ayimboze ngayo ibhomu. uphini wakhona ugaxe emnweni wakhe ukuthi mawudonseka liyaqhuma. wathi kuYulian akahlale phansi bakhuluma. What say you and I have a moment? We did give share. The other, more reasonable piece of meat, what's left of it? Would like to end our little tete-a-tete right now. I'm shocked! You should have seen it go up. You killed my brother. And based on what little I know of the man, that's probably more than he deserved. Because I've heard that you want out. What better time than right now? Think it over. I'll be nearby. uHatch wathi mayephuma eklabhini kaYulian eseyongena emotweni yakhe. uYulian naye nezigebengu zakhe bamlandela sebethi bamjaha. bazama ukudubula imoto kaHatch ngesikhathi sekujahana emgwaqweni kudutshulwana. wakwazi ukugcina efikile kuleyo factory lapha elindwe khona umngane wakhe womuntu omnyama uHarry nekhehlela lokubaba kaHatch nalo lalishaya isibhamu. uHarry wavela ngewindi edubula labantu ababelandela uHatch nesitholayo ukuthi uHatch into akade eyiplanile vele le benobaba wakhe nomngane wakhe uHarry ukuthi badobe uYulian nezigebengu zakhe ukuthi beze kule factory. Prepare for takeoff. You out? Yeah. uHatch waqonda kuYulian eyisithe ngebulletproof glass ayecuphe ngaleli bhoma ayekade liphethe eklabhini. Sebefe bonke uYulian nezigebengu zakhe uHatch wabonga kubaba wakhe nomngane wakhe uHarry. uHatch wafonela unkosikazi wakhe uBecca wamtshela ukuthi isimo sesibuyele kwesijwayelekile manje. uHatch before aphume wathatha amaphoyisa endleleni wacosha ikati elincane ngesikhathi bekumbuza kwi-interrogation room ukuthi ubani ethi unobody. nokwathi lapha amaphoyisa esampheka ngembuzo uHatch receive ama-phone call from ebantwini ababaphethe. ngesikhathi umphathi walawo maphoyisa etshela lawo maphoyisa ukuthi awahlukane noHatch awamiyeke njengoba enjalo. uHatch esemdedelile amaphoyisa siyambona benoBecca umndeni wakhe sebethola umuzi omusha. wabuza ke-estate agent eyayibadayisela ukuthi lo muzi unayo ne-basement wavuma lo sesobadayiselayo. umngane kaHatch uHarry simthole ehamba nekhehle lobaba kaHatch belayisha inqwaba yezibhamu emotweni sebeye emzini kaHatch. Why can't we just fly there? With
This luggage? Oh, yeah. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Steriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Steriza TV.